nginodile emsakazi sidlala ingoma bayojabula Ngiyabingelela kwelika Mthaniya, ngiyabingelela kwaphunga namagebe omhlobo kwanivumenta abudla amadoda wenkashana kamenzi kwelezina lezi ngezengezelanga. Usakazi ngithinta idolo sabhibhi sona ngaphetha ngiphesiqoni kade bekuvalele. Kwelika mesizulukazi lethi lobingelayo ke uDM Sakazi waphansi emzini omkhulu esigodini saseSamungu kwangcolosi emzini wasekukhanyeni kwaqonda ixoki kwaqosha idixa ke induna yangikhulisa ke yena kubaba kuthiwa uMashubeka singathi umoya wakho ngalala ngokukhulu ukuthula ke kanti induna engiphethe njengamanje usixaxa sethi njengoba wazi ukuthi ke sikuyona iSiyeza TV ngaphansi kwalo ke uhlelo Isintu Sakithi okulula ke uhlelo ke elijabulisa abantu abaningi la siphatha khona ke amaciko azojabulisa aphinda azoziveza kuwena siphinde ke siphathe nazo zonke izinto ke ezithinta isintu ngiyathemba ukuthi ke nisajabulile ke futhi nisaphephile kanti uNkulunkulu ke usanandisele izinsuku zokuphila njengemndeni angizokhuluma kakhulu kuneciko engiliphethe namhlanje mfowethu akwesikubingelele sikwamukele ngaphansi kohlelo Isintu Sakithi kuyona iSiyeza TV. Yebo bhuti. Unjani bhuti? Sikhona singazwakeni njani? Ngikhona mntaka baba. Ngithi iciko ngesibona isiginci nombukeli lapha ekhaya uyasibona isiginci angazi noma mfowethu ungafisa yini ukusibingelela ngomucu ngaphambi kokuthi nje size sikhulume kakhulu. Hayi akulutho. Mfowethu siphe yona ke insizwa izosipha imicu ke bese ke iyayichaza ukuthi ungubani wakabani osuka apho okhulele kanjani. Mfowethu uyayizola ke mbukeli isikhala esandleni akasiphethe nje ngoba nakhe ehlobisile siyazi ke abantu abaningi sekujwayelekile ukuthi mabephethe isiginci ke abantu basuke behlabisile isikhala esandleni mfowethu awuchaza lo mbukeli lapha ekhaya ukuthi isikhuluma nobani wakabani okhuleke kiphi indawo okhule kanjani. Yebo ngiyabingelela bona wonke nje umuntu obukelayo lona nibingelelayo Umxwayisi umfana kabiyela le enkandla. Yeah enkandla lapha engikhulele khona emachubeni endaweni yaseYalamba. Yeah lapha engakhula khona nje ngafunda kusema abangena aphansi ngeze ngaqeda. Yes ngeza ngapha eMathekwini sengizoqhubeka nemfundo. Uzoqhubeka nemfundo lapha engayithela khona eginqini. Isiginci awusukanga naso ekhaya usithola osula eThekwini. Lutho ngisithole nje sengingapha eThekwini. Sitshele mfowethu ekukhuleni kwakho ngoba manje siyakubona njengoba usukhona endimeni kaMaskandi lento usesekhaya usakhula yakuyaba khona into ekufikelayo ukuthi nawe ngenyela ngasengathi ungaba umculi kaMaskandi. Cha angenqaba bangabhodi bengiyuthanda nje ngokubukela ngaphesheya. Yeah wami not ukuthi mhlambe ngibe nalowo mqondo ekhanda ukuthi nami ngase ngithuke sengisebenza ngawo benguthanda nje ezi umculo nje okhululalela ngoba siyazi isikhathi esiningi abantu abaningi bathi bakhule beshaya iginci ngamathini omunye mhlambe ethi kukhona umculo engabukela kuyena wena kuba into ekufica le eThekwini mayikufica le eThekwini nje obuze ngemfundo ingena kanjani ubani lokufaka kuyona. Hayi noma ngikhumbula nje ngangizofunda u6 la eThekwini. Yeah ngisuke emakhaya le mangifika ke lana kusho umalume ke emsebenzini. Yeah aphiwa bayalunga isiginci nje esasingenazo intambo. Yeah shute bese vele ebuya naso yabo. engenasi isidingo saso wathi ake ngibuye naso uyafika nasendlini lapho uthi hayi mshana uthathe naso isiginci esakho ngiyakupha nje so singenazo intambo ngoba naye engaboni ukuthi uzosenzana. Yebo singenasidingo kuyena. Ngasithatha ke isiginci ke ngasibhadanisela intambo ngafaka intambo. Emva kalokho ke wase kuba yimi naso ke endlini. Uyazijwayeza akekho umuntu oyakuyena omcelayo ukuthi ucela kufundisa isiginci lokho uyishayela. Lutho lo ngishayela endlini kuphela mangabe ngihamba ke entabeni ngihlangana nawe uphethe isiginci. Ngizobona ukulandela ngibongani wakho kodwa ugcina ungazanga noma isiginci nginaso noma ngiyasithanda noma kwenzakala kodwa ngizoloku ngulandele ngibomnganyana wakho kulezo nsukwani kanti ngizothatha abanothi ukuthi mase ngingede endlini ngazi ukuthi ngihamba la
ngicina Izola ke mbukeli hlala wensizwa Umxwayisi phansi enkandla uthi kumculo yena ke wayolalela njengoba nawo wonke umuntu uyolalela kodwa bangakhona lento ethi naye sengathi angazibona engumculi kaMaskandi noma sengathi angazibona eshaya isiginci kodwa ke uthe mefika ke eThekwini nangumalume sembuyela ke nasake phela isiginci naye engasazosenzana wasihlanganisa kwaze wakwazi ukuthi ke akhiphe lento esizwayo namhlanje ngiyathokoza ukuthi ke niyayibona into ehlezi sisho kunini singazo sonke isikhathi labaciko lawa angaziwa sewathi sizolethe phambi kwenu sonikeze ithuba lokuthi azazise kunina bese niyaqhubeka support okubalekile ukuthi so support ukuze akwazi ukukhula mfowethu okay susifundile ke isiginci uyahamba naso uyasibona ukuthi sesikhala into ecishe ifana nalento ofuna ukuyikhipha emlomeni isiphi isikhathi sifikile kuwena la ubone khona ukuthi sekufanele ukuthi ungangena e-studio no ngeke ngazizwa nje amandla mangabe sengisizwa ukuthi isiginci sesekhona esandleni kimi sengikwazi ukuthi mangicula mangisidlala ngikwazi ukuqondanisa nokucula kwami ngazizwa amandla kwesinye i-studio esincane ngarecorder just ukuzizwa nje because umsebenzi lo ungaregistrwa ngisho register usafuna ukubheka ukuthi ngabe lento engiyizwa ngingedwa abantu bazoyizwa kanjani impela kunjalo ngawenza lo msebenzi ngawuthatha ngahlala nawo phansi ngawulalela ngawuzwisisa kahle emaphutheni nje amaningi angafunda nje kuona ngabona ukuthi ezinye zezinto zingenzeka kanjani mhlambe mama ngakhumbula kahle imuphi unyaka esikhuluma ngawo la waqala khona ukuthi uyozizwa studio u2019 2019 lo engikhuluma ngawo okay waphuma kumsebenzi abantu bawuthakasela kanjani labo wakwazi ukubazwisa ngaphela kuyenzeka ukuthi kwesinye isikhathi uyakhipha umsebenzi mina mangiphuma ngikulungisela e-studio uphume nawo uzwe umuhle kodwa mawuthi uyafika kubantu bafike bawuphike lo wakho oqala bawuzwa kanjani hayi bawuthakasela nje kahle kakhulu kwabese kuba kimi ukuthi ngesikhathi ngikhula la isigincini ngikhula nawo ngifaka indlebe ukona ngiwulalela ngiyazizwa ukuthi awufani unokushintsha mangingaphindela e-studio mhlambe kukhona engingenza okubhetha kunawo mhlambe mfethu kulezo ngoma mhlambe uthi waqala ngayo ukuyikhipha usayikhumbula usengasipha yona kancane sizi ukuthi imuphi lo msebenzi owawubona ngathi uyizinga lawo liphansi sibambe neyizola ke insizwa ukuthi ithokoza kanjani ithi ke ifana ukuthi ayizalanga yabo lamathumbu abantwana abahlala emagoli ababuyi yona kumxwayisi ke phansi enkandla ngiyacabanga ukuthi abantu abaningi bayazi ukuthi ke enkandla yona indawo ke esingathi iphethe abaculi abaningi kakhulu abaculi uMaskandi futhi ke abacula ke umculo onomyalezo kuyajabulisa ke ukubona insizwe engangalezi zenza umsebenzi omuhle kangaka okhombisa ukuthi ikusasa lomculo kaMaskandi alisoze lashabalala ngani yakwethu siyakubona ke manje kunomsebenzi osasanda ukukhipha nophezulu kwawo futhi omunye wawo mfowethu akosithathe usibeke ngalomsebenzi wakho owuphekayo nale eminye sesithe sayibona lene khona njengamanje nje abaningi lela fika igama likaMxwayisi emadlebeni ngawo ngeke ngawenza nje EP because ngeke ngatetela ingoma zabazini ngase ngikubiza nge-EP kodwa ke kuphakathi kwe-CD uzobe ukhona futhi ngokuhlangene nje ngokuhlangene because ngiqaphune lezo nalezo engifuna ukuzitshengisa abantu ukuthi ngifuna ukubuya nani kwi-CD yesibili exactly kwazi sebe kade wenzile ubone izinga liphansi wasuthi no akwengi nginikhombisa ukuthi ngisekhona endimeni futhi hayi ukuthi ngifikile ngigaleleke kakhulu ngase ngicaphulela lezo nje ngase ngibazwisa mhlambe mfethu njengoba usungenile wakhipha le EP le othe ingoma yebezine siyazi mfethu ukuthi njengoba usho ukuthi into eziningi mfethu ziba nomzimo kukhona yini umzimo othe wahlangabezana nazo noma nabo ngaphambi kokuthi ukhiphe le EP mabukhona udlule kanjani kubona kahle ngafana nomuntu ongadlulile nje enkingeni because izinto zami ayikafiki kuleli giya ngifuna kulona angeke ngize ngiqamba manje mhlawumbe khona la bese ngidlule khona la besodlela khona usahlangabezana nenkinga ngadlula usizo nje into ewusizo ngisayidinga okwangempela ngeke ngize ngizenze ngcono mhlawumbe abantu
bengathi mabelalela umsebenzi wami lona abanawo beyitshela ukuthi lapha engikhona ngiwumuntu oright unayo yonke into uthola yonke into kanti cha usizo nje ngumuntu olidingayo kwangempela. Mfowethu asibenze ubulungiswa nangombukeli lapha ekhaya ukhona umuntu ozokubuka ezwe ingoma zakhe ezwe umsebenzi wakho ezindlela onxoxa ngayo nokhala ngayo afise ukulekelela mhlambe iziphi izinto ongathi nje mhlambe uma kukhona umuntu ofisayo ukulekelela angakulekelela ngazo mfethu emculweni. Noma bhuti nginganeke ukuhlupha kwami ezweni. Yes. Kodwa ke ngoba sengichazeleni ukuthi usizo ngalidinga okuningi sesingakukhuluma nalowo ongabe sesondele kumina. Yes. Because ukuneke inkinga zami ezweni bahlukene abantu bamaqembu qembu khona ukufuna khona ongakufuni. Kuba njalo. So mangineke inkinga zami ezweni khona abazojabula khona abazosokola. Yes. Isho njalo ke insizwa Umxwayisi ithi noma isikhona ke endimeni kaMaskandi umsebenzi wayo siyawuzwa futhi siyawubona sesike sawubona einkundleni zokuxhumana omuhle kakhulu omnandi ojabulisayo esithembayo ukuthi bakhona ke futhi abantu abawubukayo nabathandayo ukuthi sengathi ngakhona izinga lensizwa abayithatha abayibeke kulona ngoba kubalekile ukuthi emhlabeni noma kuyona yonke into esenzayo kube nokwesekana ngoba singabandawonye namhlanje uyena kusasa omunye nami kusasa kuyophinde kube omunye uhlelo Isintu Sakithi iyona isiyeza TV uhleli naye uDM Sakazi niyazi ukuthi seniphathela izinto ezikhala kahle mfowethu lo msebenzi ophekayo nalezi ngoma osuyikhiphile lezi EP mama ungatshela umuntu ongakaza azizwe zigabe ngani yini le kwenza uhluke wena kunabanye abaculi engenza umuntu lapha asuke angene ama digital stores ayothenga ingoma zakho. But angeke ngize ngihlukanise nabanye abaculi umuntu okwazi ukungihlukanisa oyolalela mina ukuthi ngihamba kanjani la siqinqeni nala eculeni kwami yabo. Yes. Kulezi ezintsha mhlawumbe ngayidlala nje ibe yodwa. Awusiphi umntaka baba ngoba njengoba uyiphethe intambo uyiphathele kona ukuthi sibakhombise ukuthi awufudumezi njengabantu abaningi esibabona begidela ingoma zabantu kube ngathi ezabantu akuzona siphe ekhehla ayakudwa amaitonono wami avumuhle maitonono wami avumuhle yazi umfanela nodiyona dali avumuhle yazi umfanela nodiyona dali lapho nje uyazizwa nawe uthi yazi umfanela nodiyona wamuhle mfowethu mhlambe abantu ke abafuna ukuyithola lezi seyiphumile zikhona ama digital stores. Yebo zikhona nje bona wonke ama platform la download umculo. Ziyatholakala lapho. Iyasho insizwa ukuthi ke zikhona kuma digital stores bona wonke ke ama platform la esuke sosebenzise ukudownloada izingoma. Siyacela ukuthi ke abaciko kakhulukazi umculo mekhiphi EP efuna ukunizwisa ukuthi umsebenzi wakhe uhamba kanjani. Siyacela ukuthi siba support ngokuthi singene lapha siyithenga ingoma zabo ngoba lokho kuzokwenza ukuthi bakwazi ukuthi baphinde bathola amanye amandla okuqhubeka baphinde bayongena e-studio ukuze basikhiphele imisebenzi eminingi ezokwazi ukusijabulisa. Mfowethu ngoba usafika ayikho imicimbi osukwabonakala kuyona. Ngibonakala nje kule seduze nami ngaleso sikhathi angeke ngize ngaqamba manga kusayile eseduze nami ngizokwazi ukuthi ngibeke isenti percent ngizifinyelelise kuona. Mhlambe mfethu kulomsebenzi omusha unasi isikhathi mhlambe ongathi ubone ukuthi emva kwesikhathi esingaka uyobe usuphumile wakwazi ukuthi utholakala. Yebo kuphela kwawo lo August lo ngiyathembisa ukuthi impela nesihloko sasigodlile. Ayihloko angisigodlile ihloko. Esikhona ihloko sithi ijubane lamagwala. Kodwa angeke ngidlaleke. Sithi ijubane lamagwala. Ijubane lamagwala. Yebo ihloko sesithi. Isho njalo ke insizwa ukuthi makuphela nje August ijubane lamagwala lizobe likhona lizobe selitholakala siyathembisa ukuthi nakanjani khona konke lizobe likwenza insizwa mase sikwazile ukuthi saxhumana nayo sophinde futhi sinilethele ukuthi ayike le insizwa eyikhuluma ngomsebenzi othe izophuma makuphela August nawo ke phambi kwenu ukuthi ningaqala ke nothokozela. Mhlambe ke mfowethu siyazi kulomculo kunalamagama lawa asetshenziswayo abaculi okuthi amavukane useyilona ivukane ngizothi ngilona ukuthi noma ngingazi ukuthi lelo gama limluphi uvuma kanjani ngilona ungazi ingathini ngizothatha ngomqondo wami indlela engicabanga ngayo kwamanje because angazi nawe igama lobuvukane uthi ulazi unaziphi incazelo ngalo. That's why nami ngizwa ngizivumela. Ngicabanga ukuthi kontanga yenu enisenabo enisasebenza nabo nisashaya nje ingoma nonke akakabi khona la uthola ukuthi usunembangi senishintshisana ngamagama noma sekuke kwafika.
Hayi lutho. Ingoma yakho noma le album ezayo iquketheke muphi kumyalezo umuntu onjani okusiphi isimo ongalaleli i-album yakho? Ukuthi nje futhi la kwe-composing Yeah. angeke ngime endaweni eyodwa because nendlela eziningi zokubhala ingoma ezahlukehlukene. Yeah. Ngisuke ngikhuluma nabantu abahlukahlukene futhi ngisuke ngijabulisa abantu nje Exactly. abahlangene yodwa because igama negama engilikhompozayo engomeni ngingilibheke ukuthi lizothatha liphi isayidi kubantu because angifuni ukukhompoza into ezoba nesayidi ezocwasa. Yes. Kufuna mangikhipha ingoma ibe semasayidini wonke umuntu. Wonke umuntu afile accommodated. Yebo, ezizwe nje Ungixolele nathi nami sengikhuphuka ngesingisi. Ngifuna ukuthi mfowethu izingoma uyasiphupha uyabhalelwa noma ubuke egamekweni ezenzakalayo ngoba siyazi khona umuntu othi ngivuka ngisho ngilela ingoma ngiyibhale. Wena kwenzakala kanjani? Cha mina ngibhali lo phansi ngiqamba manga. Awuyibhali phansi? Angibhali phansi. Ngibuka nje ezweni, ngiphuma nje ngihambe, ngisho ngaphuma ngihambe. Yeah. Mangibuya lapho ngizokubuya ngasibona lesiginci. Sekuphuma ingoma. Sekuphuma ingoma yami lapho ezoqondana nomcabango wami ukuthi ucabangani ngaleso sikhathi. Isho njalo ke insizwa kithi ingoma yiphuphi ayibhali ibuka nje izinto ezenzakala ezweni bese ithatha ke ihlanganisa nesiqinqi sayo lesi eyasinikezwe umalume phambilini yasithatha isithinitha njengoba sesizwa ke namhlanje ishaya ngalendlela ke eshaya ngayo iyona ke insizwa ke umxwayisi bathi yaphansi enkandla siyanxusa kubona bonke abantu ke abangakwazi ukuthi ke mhlambe abahleli bemicimbi ukuthi cha bafowethu akwesibanikeze labaculi laba basakhula endimeni kaMaskandi ngoba kubukeka ingoma lokho ngeke sikufihle ukuthi esikhathini samanje emculweni kaMaskandi ingoma enkulu kulabaculi esibabukela phansi akwesibanikeze ithuba ukuze nabo bakwazi ukukhula ngoba kukhona lento eyenzakala isikhathi esiningi kuthiwa njalo umculo akezoyiveza kuzindleko kuye emcimbini kuthiwa uhambe uyoyiveza uhamba namagida ngoma uhamba idistance kudingeka imoto awukwazi ukuthi uafford ukuthi umoshe enye imali uyobungatholi lutho siyanxusa kubona bonke nje abantu abakwazi ukuhlela imicimbi ukuthi cha bakwazi ukuthi basupporte amaciko uhlelo Isintu Sakithi mfowethu mhlambe ke abantu abafisa ke ukuxhumana nawe ngoba sesike sasho ukuthi makukhona abantu abafisa ukuxhumana nawe ngokuhle kodwa einkundleni zokuxhumana ukhona utholakala kanjani? Einkundleni zokuxhumana nginali page lapha ku Facebook. Yes. Umxwayisi SA. Ilona nje lilodwa futhi awekho amanye. Umxwayisi SA ku Facebook. Yebo ku Facebook. Mhlambe ku WhatsApp ukuze umbuke lapha ekhaya kwazi ukuyithola inombolo yakho mhlambe utholakala kanjani? Kodwa ke sivulele kulaba abeza ngokuzokwakha ngokuhle mfowethu. Yebo. Yeah mfowethu awusiphi inombolo? Inombolo engitholakala kuyona le WhatsApp ngifonela kuyona. Yes. It is 072 yeah 76 yes 92 yes 599. Asibaphindele mfowethu. 072 yes 76 yeah 92 yes 599. WhatsApp lo. WhatsApp ngiyafoneleka futhi kuyona. Okay mfowethu usuyibonile indima kaMaskandi ake ngikunikeze ithuba njengamanje lokuthi ake uphathe indima kaMaskandi iziphi izinto ongafisa uqala uyishintsha ukuze ubone umculo kaMaskandi uyaphambili usuthe wawubuka umculo wangena kodwa nazi izinto ezimaza umculo kaMaskandi ukuthi into engibona ngayo kusashintsheka futhi ngeke usashintsheka ngeke usashintsheka into nje esengayilwela mina yeah ukuthi ngenza abantu be-understand kwelami igama ukuthi makukhulunywa ngaphe kwelami igama kukhulunywa ngakuthini because into engibukayo la emculweni asisezi ngento eyodwa yes asisezi ngekhona sonke yeah iyona into engiyibonayo lese ngiyibone kakhulu ungizwa futhi ngithi angeke izisashintsheka yeah khona umuntu akebe nothando futhi lento yes nami nje ibhola ngikhule ngithanda ibhola kodwa ngilazi kodwa bengifufusa ngiyakhona uyakhona yeah wahamba uNkulunkulu nganenhlanhla wangivezela lento yami ukuthi ngikuphi lapho engikhona yes ngabona futhi ibhola ngisakwazi ngisho ukuligadlela ngenxa ukuthi ngangivele ngiforce into engayazi yeah yikho kungizwa ngithi umculo angeke uzalungiseka mina into engayenza ngokwami yeah ukuthi mina ngi-understandise abantu ukuthi makukhulunywa ngomxwayisi ezweni kukhulunywa ngobani phela. Isho njalo ke insizwa ithi izinto eziningi ibona ngathi ngeke isashintsheka kuphela izolo ligama layo nomsebenzi wayo ukuthi kubantu hlezi ufika umuhle ngaso sonke isikhathi futhi iwenze uwehluke noma ngathiwa ke uzwaphi ngegama elithi umxwayisi kodwa wazi ukuthi ayino umfana ophethe ingoma emnandi umfana ophethe izinto ezinhle mfowethu amazwi akho ongawaphelisa kubantu abathanda umculo wakho ngoba bakhona abantu abawuthandayo mfowethu sikulande nje nathi ngoba sibona into enhle kuwena mhlawumbe amazwi nje mfowethu ongawanikeza abantu abakuthandayo nabantu ofisayo futhi ukuthi bakunike support. Hayi kwabangithandayo yes nabangizwayo because
angeke bekuthande bonke abantu. Kuba njalo Khehla. Angeke bekuthande bela abantu bonke ungese imali. Futhi angeke bekuzonde bonke bakhona abangithandayo. La bengikhuluma nabo. Yes. Nginendaba nalo ngifuni. Yeah. Ukuthi ke izinga lizokhula izinga ukuthi nini angazi. Usizo ukuthi ngilithola nini usizo oluyongisondeza eduze nabathandi bomculo wami ngaso sonke isikhathi. Bahlezi bengifonela even zonke nje indawo bengibuza ukuthi kanti ndoda ufika nini ngakithi. Kanti ufika nini ngakithi. Hayi ngoba ngingathanda ukuza ebantwini. Ngiyathanda ukuza ebantwini kuphela izindleko eziningi zingaphezulu kwamandla. Yebo. All right. Niyazi ke mase ngivalelisa ngisuke ngingavalelisi ngoba ngisuke sengihamba nomphela ngisuke sengihamba ngibuya amaciko ngizolwa ngikulethela wena okwakho nje ukuthi mawuqeda ukubuya le interview wenza isiqiniseko sokuthi uyalaphana uyosubscribe uphinde unqanqa nabo bonke abantu wazi ukuthi abangangeni ngaphansi kweSezo TV ukuthi abahambe bayosubscribe ngoba sihlezi sibaphathele izinto ezinhle mfowethu akwesivalelisa kumbukeli mfowethu angazi noma uzovalelisa ngamazi noma uzovalelisa ngentambo kukuwena mfowethu sishiye nje ababukeli bejabulile. Hayi sekuvalelisa manje. Asibanike phupho. Sikhala nje esandleni kuphela uyena ke insizwa yaphansi ekandla Umxwayisi. Angangizanda kakhulu bayalazi abantu udaba. Akukho kahle singakusho sisivalelesile ngengoma siyazi ukuthi amaciko amaningi ngaso sonke isikhathi esiningi kukancane iciko lithi malikhiphe i-album engenayo ingoma yothando njengoba izinto izikhala nangokuphuphuzela koboya. Diye msakazi uhleze kuphathele into ekhala kahle angibonge ngani zakwethu asiphinde sibonane.